Yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, Intonasa King Indlovu, and welcome to Home Affairs Mtanami. This is King Ginger TV, and I'm bringing you nothing but the best. Angisakufuni. Today's show, my sister usikumina King Ginger, tingusizo lakho fethu, ngibhalele wena ngoba ngiyazi ukuthi wena umuntu ozongisiza, ngifuna ukuphuma kule relationship. This year, it's a new year. Abantu bayakhuluma, amaqiniso abekwa public. If you have someone ofuna ukuhlukana naye and ufila ngathi ukunika inkinga, make sure that you write ku King Ginger uthi nje angisakufuni, mina ngizokwenza into right, ngizokuhlukanisa nomuntu wakho, sizohamba siye ekhaya siyonilanda, nginilethe la. Mangifika la ngidile ngani ngiqede lapho wena olahlwayo ngibambe nge50 rand ugibela itaxi eBree. Yangizwe ukuthi ngithini? Take me to it. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolungu uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to We are back at it, Mzansi. You know, masekhona mina on this sit, ngishwese ngizokhipha amaqiniso ukuthi kwenzakalani emjolweni. Ngiyahlukanisa, hlukanani, there's no mercy. Akekho umuntu engizomkhulumela on this show, but okwami ukuthi ngilalele iside le story ngapha ukuthi kwenzakaleni nangapha ukuthi kwenzakalani, and then from there abantu bayahlukana. Angincengeli umuntu, angizili ukuzongcengela umuntu. My name is King Ginger, Cream de la Cream. Umlomo nje ungathethi imanga, intwana yaseKing Indlovu eyezegoli yayithengela iCamera nemic nje ukuthi izongikhiphela amaqiniso. Angidlali nje kanjalo. Welcome. Ngicela ungilethele umamazi mfethu. Ngicela ungilethele umamazi. Oh, ngishandele bobo. Siswami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela nje wazisa abantu igama lakho and usichazele ukuthi why usibhalelile kwenzakalani. Igama nguliyema, and I recently found out ukuthi umuntu abuneyingane and akangitshelanga mina ukuthi uneyingane, and into engasayithandi ke ukuthi manje usathule futhi akasho lutho. So wena ufound out kanjani ukuthi umuntu wakho uneyingane? Angithi phela uyazi ukuthi mina nefamily yakhe siyaxhumana. Uyazi ukuthi mina nosisi wakhe ke si-close kakhulu ngoba kade siku relationship, and manje angazi ke mhlambe akakhulumanga kahle ke nosisi wakhe ukuthi kumele ngihide at this time. Wafika seposta nje ukuthi ingane zabhuti. Ngiba confused ke nami. Yabo ngiqale ngithule. Yabo ngimbuze ngale yonto. Hayi fine, angasho into straight. Akushaya. Yabo angitshela ukuthi how wena mawuqala ukuthandana naye wawumtshelile ukuthi wena umuntu ongathandi imfihlo. Angiyifuni shamhlobo Nkosi yami, especially ehlangene nokuthi umuntu unengane, and bengizobona ukuthi ingane eyodwa. Hayi kodwa zamane ezambili. Zamane ezambili Nkosi yami. So akusibuyele emuva. Maniqala nithandana bekuyini obuyithanda ngeboyfriend yakho? Hey yena kodwa Nkosi yami ngizothini, ngithanda yena nje, ngimthandela ukuthi umuntu oright, bengithi uneqiniso ke kanti akanalo, and nje into engiyibonile ngaye ukuthi unomoya phansi, uthobekile nje. Nami ngiyamhlonipha, uyahlonipheka ke nayo, iyangihlonipha ke naye ke futhi. So leyo nto ibichaza kakhulu ukuthi umuntu onenhlonipho kakhulu. Kwi relationship yenu zikhona nezinye inkinga enike nabanazo ngaphandle kokuthi ukuqambela amanga wathi akana ingane kanti yena unengane? Into engayithandi ngayo ukuthi uyaphuza Nkosi yami, and ke akathanda ukuyesontweni ngoba mina ngiyayithanda into enkulunkulu phakathi, ngiyathanda ukusonta, kodwa ke yena akayithandi
ayithande kahle leyo. Ayithande kahle. So unokumcela sometimes uthi on Sunday yakujoin. Phela sikhe sithi ukubambisana nathi uyabo sishade ke futhi uyafuna nomshado. Uyabo but ke hayi ke yena sana. So yena uthini uthi uyimisele ngani ngawe? Athina ama plans akhe. Ama-plans yabona into engingayifuni ngabantu besilisa engakumbi abantu besizulu Nkosi yami ukuthi bayathanda ukukipita. Angizelanga egolf ukukipita. Ngifuna ukushada mina ngibe nezingane. So yini lokho ekuhlalisa yabo lo masihlalisana ongekho yabo. No it's not right. Yini lena ekwenza ukuthi ukwate kangaka makuza kuyingane? Why unezingane? Why unezingane? Anginayingane mina. Cha phela why unezingane angithi wayengakahlangani nawe emesahlangana nalabo abanye abantu kanti kwenzeka ingane so wena wamtshela ukuthi wena uthandana nomuntu onengane vele ngamtshela nje ukuthi anginangane kumele nje isikole siqale ku0 Nkosi yami lokho siqala lakho isikole sile esami isikole la ezansi cha so kubantu abanezingane nabangenayingane uqonda ukuthi ufuna ukuthini kubona abashada nebodwa bahlale bodwa ke babe yilo family leyo so nathi ke singenazi izingane so oma beingane abahlangane noba beingane one side nje and then ama single abahlangane nabang one side abashadile one side yabo nje so awusamfuni angimfuni Nkosi yami angimfuni ngizomenzana umuntu enezingane mina ngoba ngisho imali anginika yona ke siyashoda ke manje ngibonile manje ukuthi no man konke engahambi hayibo so uma njengoba ngizomehlisa ebhasini manje ezala uyinto ufuna ukumtshela yona angimfuni nje kuphela kuvalwe nje lapho angalokho engincenga nje angincengeke futhi this time futhi umncengi nje shuthe kunama options awu2 welcome sondela mfowethu khona uzoyizwela ewakhetha ama options akhe kunama options awu2 option yokuqala njengoba sinilandile nebabazi lakho lisebhasini manje so mawuqeda ukumtshela la ukuthi awusamfuni uoption 1 singamnika u50 agibele itaxi la aye pre afike pre agibele itaxi elokushini or sibuyele naye sinibuyisele nobabili because wena sokubuyisela wedwa makuthi yena uyagibela or sinibuyisele nobabili kazi akahambe yedwa Nkosi yami ngoba ngisho sigibele so2 lokho ngincingile angifuni angisafuni right nje angisafuni lutho welcome uma isister uthi right uthi lo mtshito unezingane uthi unezingane ezu2 so yena kazwani nomuntu onezingane so ngicela umehlise ebhasini lami so wena sesamtholile nomunye umuntu mhlambe usu right yini manje or uyu ayi ngicamela ukuba single yeke ngoba ingiphethe kabi lento because sithandene isikhathi eside u2 years uyabo and ke manje bengithi nami ngizomazisa ke ekhaya ke futhi kodwa nje ingiphula inhliziyo lento ayenzile amangangaka ingane and uthola ukuthi usajola noma bazi noma bengane because kuthiwa nje make baba uhaba nengane ukuze makuthiwa ithi intombazane isambisa ingane yami kwababo wengane ngizobuya next week kodwa bengasathandani awusamfuni ngimfuni bafo yaphila asikhona sorry man sorry ubani igama mfowethu igama lami uKhulani yebo awukhulani mfowethu yebo Khulani uma isister yamaza ngithi ngimangaza lokho ukuthi ngikwazi ngilibona nimeni nomama ngempela kanje angithi interview yiyo phela le so bhuti wami wena ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho personality yakhe nanokuthanda kwakhe ngoba ukuthanda kwakhe kuze kweqele nakumina yenza ukuthi ngicine nami ngikwazi ukuthanda ngendlela engigqugquzeleka ngayo mangibona yena ethanda sure mfowethu yona lento engithanda futhi awukusuma umuntu ongena kakhulu umuntu okuyimi yabona ukuthi mhlambe everything akayidingayo mhlambe ukuthi ufuna mina uthi ayangigcwasele angenzele into ukuthi hayibona uyakwazi ukuzenzela uyamanage umama akayena umuntu owuhlupho ngoba ngisho uphethe health yakhe iziyeqele kimi yabo ugcine sekugcineni ekwazi ukuthi yabo awuna airtime lapho ngithi angina airtime angicela umama awuphethe zonke mama angiphethe kamnandi lana manje mfowethu wena kumama uhonest yini umuntu onalo iqiniso olindlala iqiniso njengoba naye lenza iqiniso kuwena because uma ekuchecka ephinda kukhanyisele shuthe lo muntu uneqiniso mfowethu
ngayo yonke indlela cha nginalo iqiniso ngendlela ye-relationship yami naye yabona nginalo iqiniso ngiyamenzela noma abethi asiphume sifike kuphi cha ngiyafika okay yeah mfowethu so mfethu ngoba umuntu oneqiniso and uyamenzela iqiniso kule relationship ngisacela ubambele iqiniso afuna ukukwenzela lona cela umtshele Sithando sami yazi ngiyakuthanda nami ngikuthanda sami kodwa ke ngike ngakubuza ke futhi la ensukwini ukuthi yini ongifihlela yona yini ongakazi ungitshele yona saqala ukuthandana wathi wena ayayikho ngaze mina ngakutshela ke futhi ukuthi ngize ngabona istatus sasisi wakho la eposta ingane zakho zaze zafana nayo Nkosi yami wathi cha ezabhuti wakho manje ke angisa understand ke ngoba 2 years ago wafika kumina wathi ufuna siyizabe ngakutshela ukuthi angiyifuni izingane Nkosi yami angimfuna umuntu onezingane kodwa mama siyazi sikhulumile nje ngalento nje sike sakhuluma endlini ngikutshela ngathi ingane kabhuti wami ngeke ziye kufana nami ngoba ingane kabhuti wami igazi liyadlulelana phela mama bengihlezi ngisho lento ngikhuluma nawe hayi uthi usisi wakho izingane zakho hayi kabhuti wakho 2 years zakho yebo yeah ingane achakusize zami ha uyayiphi saphika namanje ngiyakutshela akusize zami cha akusize ingane zami usisi wakho utshele unangu umuntu wakho ukuthi izingane lezi ezakho ziyafana neziphongo ezakho nqa usibonisile nezithombe ezakho lezi izingane bengisacela ungibonise lezo thombe mhlawumbe ngenze ukuthi ithombe engazazi hayibo mvezele sister ni screenshot sakho hayibo usuphika izingane zakho usufuna nokuyibona cha sengifuna ukubona nginazi izingane eziningi nezingane zasebaleni ngiyathanda mina umuntu othanda izingane kahle kahle ingane ngiyathanda mfowethu sister mtshele ngoba ngihlezi ngimtshela asike sibe nengane phela akuwena lo nje indaba uthi yabona ukuthi awu manje angichaza thanda sami yezo okay ngingachaza mtshele cha ngingachaza thanda sami yezo cha ngiyaxolisa ngiyaxolisa bengisaba ukuthi uzongishiya wena bungathandi ingane ngangihlezi ngitshela that mtshele ke sister hawu angisakufuni ke manje mina nezingane zakho nisena igroup ngiyacela yazi indlela ongiphethe kahle ngayo yazi mina bengibona sengazathi noma bekuthiwa ngiyaveza lezi ngane ngeke ukwazi ukuthanda mina nezingane zami cabanga ke Nkosi yami ubusungiqalelani nje kwasekuqaleni ngiyihlelele lalela ngichaza wakutshela indlela besithandana ngayo yebo washo ukuthi akathanda ingane kodwa mina bengihlezi ngimncenga mfowethu kuseni nasebusuku ngimcela sacela sibe nengane khona sizokwazi i-relationship yami iqine ngoba ushade ngiqala ngeke ngize ngibe nengane mina kodwa uyazi ukuthi ngumuntu ozamayo nami ngiyazama ngiyahasila ukuthi ngiyasebenza ngiyahasile ngiyenzayo sekunzima ke mama agent manje msebenza ama agent msebenza 75 rand home affairs nje sithi ukusayina nje awukwazi ngitshele ngokubhala ngithi uhlezi ngisho nasekhaya ngeke beyithanda indaba okubhala ngithi umuntu wesifazana nawe uyathanda ukulotshola amandla nginawo umshado ngeke ngikwazi ukufika ke manje isinqumo ngibengihlezi ngithitela sona sithandana wena sisamsini isinqumo sakho ngicela unginike ithuba alisekho ke Nkosi yami ithuba sesizavela ko camera ke lana Nkosi yami alisekho kodwa ukuze sivele ko camera uwena ngithi ukwazile ukwenza nje mfethu akasakufuni kodwa kusalayo cha mfethu ngoba unezingane and waqamba mangene ingane zakho uthi and yezobhuka mzuthu ingane yezo zuthu ingane ayisekho enye ziwu2 ozaziyo ezami yeah size ngizazi ezampela izami ingane manje ngaze ngimtshele ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi uzongishiya akamthanda umuntu onengane ezakha zaziyo nginaye yodwa mina nginaye yodwa anginaye ngisho yodwa manje sengifika ke ekhaya ke mina sengihamba netrailer lonke labantu ngithi ngisemshadweni kodwa thina sami onengane eziyi2 ngiyacela sana sama uthe my sister abanezingane abatshwele nabanezingane angiyawazwa lo magama kodwa angeke ukwazi azi wena umuntu osofana impela nomuntu ongathunga wazi ungiphathele ingane zami unemali asathi ngiyakucela yezwana uzoyiphatha kanjani ingane engayifuni ngiyakucela uzokwazi mfowethu ukuthi uzokwazi mfowethu ngiyakucela cela ungasumkhulumela mfowethu ngiyazi uzokwazi uthando sami ngiyacela yezwa hayi ngithule ngiyacela ngisho ukuthi kodwa ke mfowethu ke njengoba my sister ke ekulethela mfowethu into ezoyenza manje welcome uzokunika u50 rand uzoyigibelela uye eJozi from eJozi ubamba itaxi eBree uyikhombe ekhasi because my sister asakufuni and ngesisakwazi ukubuyisela ngebhasi lethu mfowethu kodwa kusena inkinga lokho ngingakwazi kodwa ukuthi kuthole ngasendlini yakho ngobani sazophinde sikhulume ngiyacela
Asakufuni. Ayibizela amaphoyisa. Imovie ngeke iphele starting. Uthi shwele, hayi starting sashona. Lena ke siyabhubha ke starting. Dutsula intombi. Starting angeke starting seshonile. Iphela kabuhlungu la imovie. Ngiyacela sithanda sami. Ngicela la eduze kwami. Mfowethu ngeke. Ngoba ngizona nje ndaye kuthi akanazi siqala into yethu. Awuthanda sami. Siyo Emva kweminyaka emibili mina nawe sihleli nawe. Shuthi sorry. Ngincenga. Sorry. Angeke uchocolate bemncane kakhulu ngicela sedomunye ngiyacela sithanda sami. Awuthi ami sishonile starting. Ngiyacela. Noma sesingashona mfowethu starting. Uzozala ingane starting ayizalwe nayo ukuthi ukukhula kancane izoyinqoba imovie. Njengespathini empire ngiyacela ezwana. Ngiyacela uzozithatha. Welcome. Ngiyacela. Mina ngibonisa ama taxi lo aye free. Ngiyacela sithanda sami. Ngitshela uthatha mfuni. Angikufuni wedala. Ngiyacela dala. Angisafuni lutho. Mfowethu ngiyacela impela kancane. Hayi ingane ayisakufuni mfethu angeke. Ngiyacela ezona sithanda. Welcome ekubambisa mfowethu. Mfowethu asungazinginike imali mfowethu yazi le into ebisira kanjani. Eyogibela. Mfowethu ngahamba ngonyanga ngendlela engithanda ngaba mfowethu. Ngikwazi ukuthatha imali. Eyogibela. Sithanda sami. Futhi ufuna ukuwokha mina ngizothenga uchocolate ngoba uneyingane wena. Hayi bona ngithatha imali yokugibela. Abafowethu akusenankinga abafowethu. Eyogibela. Baby ngicela sikhulume. Bye dear. Ngicela sikhulume. Bye babes. Bafowethu ngicela ninginike ithuba ngikhulume nomuntu wami. Ngazi mfethu ngisacela uzohlala ngapha phela bese ngihlala la ngapha mfowethu naye. Mfowethu khuluma ke ngiyakunika ke ithuba. Okay. Sithanda sami. Ngelinye ilanga ukukhumbula ngitshela ngithi ukube nginamandla ngabe ngiyakushada mina. Ubuzo ngishada ingane eziwu2. Hey. Ingane akunankinga ingane. Ingane kuzoba responsibility yami. Izobe aside. Ngale yokunika yona mina. Kodwa Nkosiyami. Kukulungile sana sami yonke into soyidivide. Kuyadivideka yonke into soyidivide. Ngiyacela. Siyafana nesithembu phela lesi. Sithembu sengane angilale ingane zami phela. Ingane zami ingane zami. Akusuka umuntu osifazane lo. Kodwa uyabonja ya. Maningi. Engamaningi kodwa ingane ngafika nginazo vele. Kule relationship ngifike nginazo. Ngamanga wafika ngamanga kule relationship. Eqaleni nje bekumele ungitshele ukuthi yazini nginengane eziwu2 ngimane ngikushiye njengekapheli ngishiye ivikele ngangazi indlela engithanda ngayo ngangazi ukuthi ngeke ungicabangele ngoba uyongishiya within a week umthanda ngokuqoka umthanda wrong ngiyacela sana sami umthanda wrong ngiyacela ngazi nasendlini ngihlezi ngicela ungangikhulumela isiXhosa mawukhuluma nami uyangikwatisa ungenza nami ngibaleke ngicine ngisaba umnkosi akafani kodwa namanye amantombazana amaXhosa ngizekuhlonipha ngakhulumela hayibo akafani namanye amantombazana amaXhosa lona uyindlela yakhe but umxhosa mfethu and uproud uye kodwa indlela yokana ngayo uye ngaphi emazulwini ngiyakutshela ngize ngashintsha ulimi lami ngakhuluma lakho impela ngoba find out ake futhi ukuthi unezingane eziwu2 yeah uyazi ukuthi ngikuhloniphile kakhulu futhi eziwu2 kanti lesi aziningi kodwa eziwu2 sana sami ngabezelela ingane ezohlala ekhaya mina nawe izindaba ezizoqeda amahlahleli khona sobabili hayi ukuthi ingane mase singasifaki ingane kule bese ngifuna ukushada mina 2 years mningi phela Nkosi yami nabangani bami sebeyangibuza ukuthi ushada nini nalomfana ngiyacela ngizothini mina manje mase ngitshela ke abangani bami so awusamfuni ngizamfuna ngimthini ngizomenzani mina mtshela ngiyacela angikufuni ngiyacela ngizokwenzani uzohlala nami uma bengihleli sihlale sithini bengingakazi ngikuhluphe ngengane Imina bengihlupha wena mina bengihlupha nje wena kodwa mfowethu ngiyakuzwa lokho mfowethu kodwa uthando bade vele ukhona ngephathi kwami naye seliphelile ngeke imovie iphele kanje ngeke iphele kanje ngeke ngikutshele welcome makhanda imovie bhuti makhanda umgwaqo bafowethu mfowethu ngiyacela makhanda imovie bafowethu ayipheli ngo 2 minutes ayipheli awafowethu ngiyacela bafowethu angagibeli ibhasi lasekhaya how hayi ngane siyakufuni ya sister uzizonjani njengoba usho ngiright kabi ngiright bazoze babe proud abangani bami ukuthi angihlelelanga into engekho lapha bazoba proud bazoba nje nami ngizizwa ngiright kakhulu so wena kakhulu kazi ufuna nokwenza abangani bakho proud nami ke futhi kanti na sister zakwenzani ingane Nkosi yami ngibone kabi nje ku aunt wami hayibo ziyahluka hayibo umyeni wakhe nje waza nezingane eziwu4 ke yena ngiyini mina ngisangaka ngiza nezingane eziwu2 step mother of 2 cha Nkosi yami cha 2 sizodelela mina futhi lezingane ukuthi angene uma wazi ngizothini mina mase ngibhonya ingane futhi ngizoze ngiyishaye ke futhi ingane uyayishaya ngoba
angena Stepmother. cabanga Eish. yimina ozoba evil phela la Eish. safunile So kungcono ukuthi uyi-protect. nje Welcome. Cela uprotect to my sister mfethu. Siswami welcome uzokufaka ebhasini sokuhambisa ekasi. Lo ubamba itaxi manje. uzowalka Yeah. ngithathele futhi 50 rand wakhe uzowalka nkosi Kodwa bekumele umnike 50 rand yokugibela. Ngiyanyise kabi. Ngisafuna lutho. Manje uyamokhisa nalo 50 rand chocolate. Welcome. Thatha my sister umfake ebhasini mfethu khona somambisa ekasi. Danke baba wami. Bafethu. Kunzima. King Ginger Cream de la Cream, as you all know bafethu, kwi-Home Affairs alukho usizo. Wonke umuntu la ngimase kufike mina nje ziyakhala mntanami. My name is King Ginger Cream de la Cream and this is Angisakufuni on King Ginger TV. Thank you so much. Sisaye kasi, we are driving with my sister. Masiqede lapho usuku we calling it. Thank you Mzansi, thank you for your support. Thank you for loving me. Thank you for taking me this high. Take me to 200,000 subscribers. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But manje umabuyo bampolunyu kasi. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. I'm telling you, I'm going to my sister, man. Hey! What made you go to Why the food that? Why the food? Why would you go? Why would you go to China? Why would you go to inkinga usekhathele isene